Ah, sikubingelele. Igama uPastor Wenyikutheleni Fleet. Eh sicela nje ukuthi inamba oyisebenzisa kusungula ekuseni nga-5 ntambama. Nakhona akube umuntu owumlandeli empeleni oyilunga le-channel. Uma ungifonela-ke zichaze phela igama uzethule igama. Yes, sikhuluma la noKhanyisele Nhleko, kusho ukuthi uKhanyisele Nhleko is either uKhanyisile Nhleko noma uKhanyisele vele nje bakubhala ukuthi Khanyisele Nhleko. Ukuthi amen pastor, sawubona, ngicela ukubuta kusho ukuthini kuphupha uwashela i-ex. She dreamt of herself doing i-laundry for her ex. She was washing the clothes of her ex. Uma uwasha izingubo zomuntu owake wathandana naye noma ke umuntu oxabene naye nahlukana. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha i-ex uphawu oluhle uma uyiwashela, lusho ukuthi kungenzeka kunodaba loxolo nokubuyisana okudingeka niludingide futhi nilulungise nobabili. 2, kuyenzeka uma uphupha i-ex kube uphawu oluhle uma uyiwashela, olusho ukuthi kungenzeka usamthanda lo muntu futhi umkhathalele, unesifiso nentshisekelo yokuthi nilungise izinkinga ezanixabanisa zanihlanganisa. Kunjalo nje. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha i-ex uphawu oluhle uma uyiwashela, lusho inhlambuluko. Kungenzeka kudingeka udinga ithuba lokubhodla ukhulume noma ke lokubhodla uhlambuluke kulomuntu wena ngezinto ezingaphakathi kuwe, uyabona, uzendlulise nje. Noma ke lowa muntu kumele ahlambuluke akhulume nawe ngodaba olumhluphayo nolumdlayo yena. Four, sekungenzeka nje-ke uma uphupha i-ex yakho kube uphawu oluhle uma uyiwashela, okungenzeka maybe uma kungukuthi uhlukene lo muntu kukhona amathunzi athile asemnamathele lo muntu, ngabe ukuthi-ke beninengane yashona kade ukhulelwe waphuphunyelwa isisu, noma kunamathunzana yena lowa muntu amnamathele nje ekudinga awasuse, yabona, kusengenzeka. ubone ukuthi uyamwashela wena ngoba kunalamathunzanyana nje anamathele kuye afuna awasuse awahlambulule ahlanjululwe kuye yabona siyabonga ngoba ukuthi kunomehluko phakathi kwenhlambululo nenhlambuluko inhlambuluko ibandakanya ukukhuluma kuyahlanjulukwa yahlambulukelana inhlambululo isho i-cleansing of some sort siyabonga-ke i hope iphendulekile kucaciselekekile kahle if ngihlulekile nganza kwethu amandla abaphelela lapha yabo Siweni phansi namadolo, sikhuleka kuyo.